Manje lijikile ivili. Yeah. Jikile ivili. Kafanelwa awu ngafanelwa omunye neza nonke. Awu kwenzakaleni? Yini ekuthusayo kodwa-ke vele? No, ngithusa ukuthi ufone umuntu oyedwa kodwa niza niba u-two. Fone omunye niza nonke. Benganilindele nibabili. Hayibo. Hayibo. Hayi bandla. Hayibo. Indaba Ibizwanani lento yenzayo? yiphi? Le oyenzayo. Hayi kuzofanele ngithazane. Ngishela yena kodwa uyazi ukuthi sabangani. Oh, lokho. Hayi phela lokho mina ngithi mina ngisingili. Njengomuntu kosingili mina kahle kahle njengoba ngangishela wena. Ngikushelela phela ukuthi mama khona okwenzakalayo nami ngiyazamela yabo. So nawe njengoba ngikushela mina kahle ngumuntu ongenamuntu. Uma ngaqonywa oyedwa ngiyayeka. Nginjalo. Uyazamela, Thina. Uzama thina. Uyayizamela nakuthina. Hayibo. Chance. Yazi lento ifana nani njengoba nisebenza nike nafesa. Angithi benifesa endaweni eziningi. Kodwa nathatha endaweni eyodwa. Nasenayeka ukufesa. Nasebenza lapho eniqashwa khona kithi. Nami ngisafesa la ngiqashwa khona. Ufesa Ufesa kuthina. kuthina, Shuthi umsebenzi. Usumsebenzi. Hayi phela akuthi understand ngisingile mina. Angithandani nani nobabili. Ozongiqoma. Benza abantu engizoyenza. Bengizomjabulisa into elolwazayo. Mina bengishela 2 ngoba vele angiqonye umuntu. Mhlawumbe ngaqonya yedwa. And futhi akekho uzoqoma. Hayi. Akekho ozokuqoma. Anambe locabanga. Yabo wena. Anambe Hawu, locabanga. uma ngizobana shem. Anambe locabanga. Ujwayele lo. Ngicabanga kusela. Ujwayele lo. Ah, kade nizoba right. Ngani so? Yabona Ngani so? wena. Uzokusha. Wena. Usho mina. Hawu, wena. Yabona mina. Uzosha wena. Ngidlala kanjalo ke vele. Hawu, uyabheka nje. Mina Oh, ngifuna yedwa. Ngifuna kabili. Ngindaba ngifuna yedwa. Hayi kuke. Hayi kuke. Ngizoqhubeka kodwa. Ayikho inkinga. Ngisazoshela mina wonke umuntu. Ngiyashelana mina. Awufana lapho. Manje lijikile ivili. Kodwa lapho. Jikile ivili. Yeah. Jikile ivili.